Mente! Coming us to stand there. Hey, listen. Samantha, Somebody. put in the physical sense. Lalela ngefesi ngikutshele ngefesi yeso. Hayi imameta nje akwazi but ime Nawe mina njengomZulu ugumede phakathi wayo uqwa kuyena ibondo. Ngafika lapha ngafika ngashawa sana. Uyangazi ke nama ngidlanga kanjalo. UmZulu wena mina. Sepure. Hey, no yawo. Accept, what up, Chris? Sure, nazo-ke. Right. Ukhuluma nomtsingisi lana yashaya amaphiko ukuthi abasemntambo ngayo. Oh shit! Banika aqalile ke lamajita Ukhuluma nami ukuthi endelela afo kwamela manje bakuhlala inkunzi amagwaba abukhande elikhulu maphusha inkunzi ngekanda. Insada nadadana umhlanhlahlo lamakhosi ukuthi wayithola wezoyisebenzisa esandlwana. Imina kuthemba thi uhlame sebhakini umlomo omkhulu ngadle ngane ngoba ephangela. Uqatha liqobile umsusu hetshelete etshelo zopela ephaketheni. Ubhuquza bhuqubhuqe emqubeni isayile empila wela abafana babesebenza ngamanyanyeze emlungwini. Umlungu ongenamkhawulo. Umobo sike wonke umuntu ozidlula endleleni ngendlela. Umthendo lo hlaba usame ngoba wathi utshale uniyena unino kanina ngoba unini engayanga kanina. Sola, hein sola, hay soga, hein sola, ngevura.